Njengoba iKaizer Chiefs izilungiselela isizini ka-2026-2027 elindelwe ngabovu, umdlali wasesiswini uLebohang Mabo uvula isifuba mayelana nokuguquguquka kwemizwa ezinyangeni ezimbalwa ezedlule, ekhumbula umkhankaso kamuva weqembu kanye nefu elimnyama elisabalele phezu kwebhola laseNingizimu Afrika. Ebheka emuva kwisizini edlule, uMabo uvumile ukuthi nakuba ukuqeda endaweni yesithathu kukhombisa inqubekela phambili, akufinyelelanga ezingeni eliphezulu elilindelwe eNacharena. Uthe iqembu lifunde izifundo ezibaluleke kakhulu ekuhlulekeni kwalo, futhi lisebenzisa lokho okudumala njengoPetrol ukuvala igebe nokubhekana ngqo nenselelo yokuwina isicoco kulesizini. Njengoba kuzoqala isizini ka-2026-2027, uMabo uzwakalisa ithemba elikhulu nesifiso sokuphumelela. Ugcizelela ukuthi amalungiselelo ngaphambi kwesizini ashubile ngendlela emangalisayo. Lonke iqembu lihambisana ngokuphelele nombono wethimba lezobuchwepheshe. Lo mdlalo odlala kakhulu ukwenze kwacaca bha ukuthi umgomo wakhe siqu ukusiza ukuholela amakhosi phezulu ezinsukwini zawo zenkazimulo. Yethi abadlali bazimisele kunangaphambili ukunqoba izindebe ukuze kujabule abalandeli abathembekile. Kodwa-ke injabulo yesizini entsha isalokhu icindezelwe kakhulu kudlula emhlabeni okudabukisayo kwesihlabani sebafana abafana neMamelodi Sundowns uJayden Adams. Ebonakala ethukile yilezi zindaba, uMabo uzwakalise usizo olujulile ngokulahlekelwa yithalente eliyisimanga nontanga wakhe ngokuzumayo. Uthe uAdams ubengeyona nje imbangi enolaka enkundleni, kodwa ubeyiqhawe lesizwe ebelisanda kwenza izwe liziqhenye esiteji somhlaba. Udlulisa amazwi enduduzo asuke ekujuleni kwenhliziyo emndenini wakwa-Adams kanye nawo wonke umndeni webhola ngalesi sikhathi esibuhlungu kakhulu.